Ezulu omnyama ondlela zimhlophe nina abakaphunga nomageba. Hey mangicabanga nina abantu bakwethu, hayi ngivele ukuthi angikikisi impela. Ake sibuke la ukuthandaza. Ukuthandaza usentabeni. Nokuthandaza ungena emanzini. Nokuthandaza nje in general ukulwisana ney'nkinga. Iy'nkinga ey'dala ubuthakathi, ney'nkinga ezakhiwa amalumbo nayo yonke lonto. Ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi uma uzothandaza kumele uqale usihlole. Uma unesono naso usivume usishiye. uNkulunkulu-ke uye kulalele eyibeke indlela bese kuphendula-ke njengokwemisebenzi yakho. Asingene lana-ke. Uma uyothandaza entabeni, ukhethe intaba ongayibona ukuthi cha le ungathandaza kuyo. Angazi ngizothi ungayibona kanjani, kodwa kufanele kube indawo ethe ukuqhela emzini yabantu, nentaba engavami ukuhanjelwa abantu kakhulu, usukhetha leyo ntaba uyothandaza kuyo. Uma kuzothandaza entabeni, isikhathi esikahle ngokuyikhathi, ngoba awuvele uthandaze noma yinini, unomumo wezikhathi ongathandaza ngaso ukuze uthole izinto. Isikhathi esikahle sokuthandaza isikhathi sasebusika, ukuthi uyothandaza entabeni noma futhi uzongena emanzini, isikhathi esikahle esasebusika sokungena emanzini nasentabeni. Why namkhehla ukuthandaza entabeni isikhathi sasebusika? Phela imimoya esebenza ezintabeni isuke izokusiza, noNkulunkulu usuke ekhona ngaleso sikhathi. Ngoba ebusika ayikho lento ekuthiwa i-fertility. Imvelo isuke ishone phansi, ibheke phansi, ifana nesimo sokulila. Uma isesimeni sokulila i-fertility ayikho, azikho iy'lwane uzifice entabeni ukuthi ziyakhwelana, noma kukhona into engandile. So usuzothandaza-ke ngeshwa-ke intaba ebusika iyabanda. Angeke sikhohlisane lapho, kuyabanda impela, akudlali impela. Ukubanda kusuke kuxaka, kuyishwa kuwena ukubanda kwentaba, kodwa uzoyithola lezi zinto ozifunayo. noNkulunkulu uzombona engenelele empilweni yakho, ubone cha kwenzeka. Uthandazeka kahle-ke ebusika ngoba nemvula kayikho, yiwo amakhaza engxaki. So iseluleko sami maqonda namakhaza ukuthi uthenge ijazi elifana neley'bizo, uthenge ijazi ugqokise nje we-astronaut isenyangeni, ube yisipakupaka nje ngokugqoka ukuze amakhaza angakubambi kahle. Busuhamba kuyothandaza. Uma usuthandaza uyujuleka impela, uthandaze nje uyinike isikhathi, ubeke okusenhlizweni yakho, uthandaze, ulalele uNkulunkulu akwembulele izinto. Ngoba kuyadingeka phela uthandaze ulalele. Noma usuyongena futhi emanzini isuke ingekho futhi i-fertility ebusika. Ofishi bayahlehla emanzini baye phansi ngoba phansi amanzi afudumele, kodwa noma ungena emanzini ayawabandagile umhlolo. So kuye kufanele uye emanzini, kuyongena emanzini uthandaze ukuthi ucwile emanzini yabo, ushawa amanzi nje umfula ahambayo. Angikurecomendi kuyothandaza ku-swimming pool ukuthi uzongena ku-swimming pool, ayikho into ozoyithola ku-swimming pool. Ubhukuda wonke umuntu nalowo manzi futhi kawahambi. Uma uzongena emanzini khona futhi into ozoyithola, ngoba ukungena emanzini khona into okuyenzayo. Imfihlo-ke yokungena emanzini abantu abaningi abangayazi ithi indawo la kuhlangana khona i-spiritual world and the physical world isemanzini. Okubuke noma yiphi inkonzo, uma uqala uthi ngiyamemukela uJesu njengenkosi nomsindisi, i-ritual abazokudlulisa kuyona ithinta amanzi. Xolise ngalokho. I-ritual abazokudlulisa kuyona ithinte amanzi, kube ukuthi uyabhajadiswa noma kuliphi isonto. So ngokwesiGreek igama elithi baptize lisho ukucwila, to immerse. So angibaphikisi abathi bona bayakuchela ngamanzi noma bakubhabhadisa ngojeke. Inqobo nje wena uma uzongena ucwile kujeke, yazi khona izinto ozozithola. Kodwa uma bekuchele ngamanzi esiphongweni noma bekuchele ngamanzi, angiqondi kahle ukuthi usuke ubhajadiswe endlelani, ngoba-ke kufanele umzimba wakho uthintwe amanzi ahambayo. Sekwashintsha-ke abantu imfula sebethi bayisaba, kuney'ngwenya, kunayo yonke into. Ngingephawule lapho kuyobona na ukuthi unegotiate kanjani ney'ngwenya nayo yonke into. Kodwa ngirecommend amanzi ahambayo ukuthi uthandaze emanzini. Futhi-ke bese ngirecommend ukuthi phela uma uyothandaza afuna uthole nokuthi uthandaze empophomeni.
empophomeni la kuhlambuluka khona iy'ngelosi nawe uma uzongena empophomeni impophoma iyadiliza khona izinto ezisusayo kuwe. So ngoba even naney'nyanga ekuthiwa ziyakuthwalisa noma zikuvulela into yakho zisebenza ngazo iy'mpophoma. So impophoma la kuhlambuluka khona iy'ngelosi kubalulekile nawe ukuthi uye khona. Uma uzongena-ke emanzini nakhona-ke kufanele phela kube ukuthi usemthandazweni uyazihlola, uzivume izono, uzishiye. Uma kukhona umuntu oxabene naye unephutha, hambe uyoxolisa kuyena nibuyisane ulikhombe iphutha lakho uthi cha, ngibe nephutha la nala nala, bese uyongena emanzini-ke uthandaze. Ngeke kuthandazwe ebusika-ke ngoba ebusika i-fertility isuke ingekho. Ebese kuba khona lokhu kuthandaza kwasebusuku okukuthandaza sesikwenze ngo-12. Abanye bebenza iphutha lokuthandaza nsuku zonke ngo-12. Kulelo phutha ngeke ngikhomente ngokutheni ndlu yakwethu, kepha ngizothi kuhle phela ukuthandaza ubuye ulalele. Nawe awuthi uma ucela into yokuba wakho lokhu ucelile zonke iy'nsuku, uyathandaza bese uyalalela. So uma ulwa impi kuwukuthi khona impi oyilwayo njengokuthi ubhekene nomthakathi noma kunento engakucaceli kahle, awutholi umsebenzi, izinto ey'fana naleyo, ke kufanele ukale isikhathi la inyanga igcwele. Uma uzobuka inyanga igcwele ibe nenkanyezi eyihambisane nayo esuke iseceleni kwenyanga, so sesithi ubaba nomama kuyahambisana. So wena thandaza inyanga igcwele, uqale nje inyanga isikhathi igcwala, uthandaze ngo-12 ebusuku up until inyanga ize iba uhafu ulokhu uthandaza. Ngesikhathi inyanga iba uhafu usungaqala-ke lapho udumisa uNkulunkulu konke lento oyicelile uyitholile. Izobe iyafa inyanga. Uma isifile inyanga, hhayi usungalala-ke mntakababa uphumule, kube isikhathi sakho sokuphumula. Why sithandaza inyanga igcwele? Ingoba abathakathi ngempela ba-understand i-cosmology baye bekuthwesa imithwalo ngalesi sikhathi inyanga igcwele. Uma inyanga ingagcwele abakwenzi lutho, bakubuka nje nabo, babukusebenza kwezinto zabo. So nawe ngalesi sikhathi kufanele ulwe ngazo-ke ucele bokuthi uyathandaza ngempela uyaqina. Uma isifile inyanga usuyalinda-ke, ila khona uNkulunkulu esezokuphendula ngamaphupho. Zijwayeze ukuthi wabhekisisa amaphupho waphupha uthi asho ukuthini. Ngesho elikhulu ayikho indlela esingasho sithi isolid ukuchaza amaphupho. Iphupho lichazwa wena mnikazi walo ngoba umuntu akayiphuphi into engaqondene naye. Angikulinganisele njengami, mina ngigembuli, inhlobo nje kangigembuli. So ngeke ngiphuphe iphupho ngilichaze njengomuntu ogembulayo, ngoba uma ngiphupha ihashi lingashenye into kimi, kodwa kumuntu ogembulayo lishenye into kuyena. Uma ngiphupha iy'namba kumina iy'namba ingashenye into ngoba kangigembuli, kumuntu ogembulayo zingashenye into. So uyophupha into eqondene nawo. Uma uzo-analyze amaphupho kuwena ubuka i-symbols emaphusheni bese uyakwazi ukubona ukuthi amaphupho akho asho ukuthini. Ake ngilinganise, mina ngumuntu okholwayo. Uma ngithandaza bese ngiyibona ngihamba ngemoto, abanye bebethi ukuhamba ngemoto kusho ukufa. Cha, kakusho ukufa. Ukuhamba ngemoto, isithuthuthu, imoto, kuye kusho ukuthi khona indawo usuyiqhubeka usuyithatha nokukholwa kwakho. Uma kukhona indawo usuqhubeka uyithatha ekukholweni kwakho, usuyakwazi ukubona ukuthi cha, ngiyaprogressa nokukholwa, ngimile ndawonye. Kodwa uma uzoyiphupha uhamba ngogandaganda, awuqale phansi uyothandaza mntakababa, awukwazi ukuyiphupha ngogandaganda. Ugandaganda uyonto okuhamba, into yokusebenza kuyonto okuhamba. Bese sibuya silinganisa-ke enye into ongayiphupha uma uyiphupha uphethe iy'khali, kakhulukazi sithi nje iy'khali zensimbi, usuyazi ukuthi lapho ubizile. Amaphupho aye-analyze wena-ke umphuphi wawo, awazu-analyze umuntu ongaliphuphile. So ngokwesonto-ke ngisonta kulo-ke kuthiwa uma uphupha amaphupho uyazihlambulula. Ngeke ngikwenze-ke lokhu abakushoyo ngokwemithetho yenkonzo, kodwa kuye kungicasule kakhulu ukuthi uphuphe iphupho ulibone ukuthi linenkulumo, uthi uma ulihlambulula bethi hhayi uyaphupha nje ngoba phela kukhona ukuphupha, ahluleke umuntu ukuchaza amaphupho. Ngeke ngoba vela konke umuntu usezokwazi ukuchaza iphupho lisho ukuthini, kodwa iphupho i-meaning yalo isuke kuwena. So nakhona uma uthandaza ulandela amaphupho, ubone ukuthi uNkulunkulu uthini kuwena, usuyakwazi ukuwahlaziya.
ake sime lapho-ke kodwa khona ukukhuleka kubalulekile ukuthi umuntu akhuleke noma futhi uzokhuleka ehlathini. Uma kukhuleka busuzwa ngento ithi fohlo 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 fohlo, musa phela nawe kwethuka ufuna ukubaleka ngoba kusuke kungekho lutho, kuyenza kube nezinto ey'fohlozayo nemimoya engcolile iyafohloza yenza ukukhipha emkhulekweni. So ekufohlozeni kwemimoya emibi-ke musa ukuphuma. Okunye engakusho-ke musa ukukhuleka ucimezile ngoba awukho umkhuleko uthi khuleka ucimezile. Sesicabana nale nja-ke ngihamba nawo ngoba isibona impunzi ikhasha lapha ngaphesheya. Zulu Mnyama ake siyibambe la. Inja yami le ngihamba nayo kahle kahle inja yokuzingela. Iyakuthanda ukuhamba nayo manje sibona inja ngiyitshelile kodwa asizile ukuzozingela. Sikhotheni asizile ukuzozingela ndoda. Sizosebenza la sizobuka amakhambi. Thokoza Zulu Mnyama ondlela simhlophe. Impunzi beqhasha lapha yangaphesheya. Kule yandawanyana. Ishe.